Angeke aze axolise ezinhlakeni zeqembu elibusayo uNobhala Jikelele weANC osamisiwe uAce Magashule. UMagashule wayalelwa iqembu ukuthi axolise ngokuthumela incwadi emisa umongameli weqembu Ramaphosa angazange athunywe umuntu. UMagashule uvele wanikela enkantolo ephosela inselela isiphakamiso seqembu elibusayo ngokweshenxisa amalungu abhekene namacala enkohlakalo. Utshwala bupila ngambezanya ku-ANC selugqamile uqhekeko. Siyakhula isibalo samalungu asesigungwini esiphezulu ku-ANC aseka umengameli weqembu Ramaphosa, kanti inhlanzi ngathi ishelwa ngamanzi kwabaseka uMagashule iRET. Utheni yengeni uthi impi ibonakala obalwa manje kulezi inhlaka zombili. In the movement today, the very serious, irreconcilable differences, ideological differences. It's not factions. Yes, maybe there's an element of factionalism here and there, but fundamentally, we disagree ideologically. Izikhulu ze-ANC esifundazweni saKwaZulu Natal uSihlezi Kalala kanye nomdumo Senintuli abazange bamukele kahle ngabalandeli bakaZuma. Isifundazwe saKwaZulu Natal sacela kwisigungu esiphezulu se-ANC ukuthi sihambe siyothamela icala likaZuma. Ayilekeleli muntu ngiyafuna nikwazi lokho. Uma ngabe ni-organiziwe ukuthi nizobhuwisha i-leadership ye-ANC la, ayilekeleli leyo nto, and we're not going to allow it. So ayilekeleli muntu, akho muntu we-ANC okufanele eze la azodicilela phansi igama le-ANC ne-leadership ye-ANC. UNobhala Jikelele wenhlangane ebusayo omisiwe usawuphulile umgomo obekwe yiqembu ukuthi angakhulumi nabalandeli baleli qembu njengoba esamisiwe esikhundleni sakhe. uMagashule unxuse ukuthi bonke abantu beze ngeenkulungwane zabo ngesonto elizayo ukuzokwaseka lo yengumongameli wezwe uJacob Zuma uma icala lakhe lenkohlakalo kanye nokukhwabanisa imali yombuso isibuyela lana enkantolo ephakeme eMgungundlovu. Ngingusamkele Maseko wezindaba zeSABC eMaritzburg.